bethu bala ukuthi basinikeze ithuba sibala namhlanje sinomsebenzi ayihlale phakathi edolobheni kodwa bacathi ukuthi ngomlanga beselambile ake sizothola umncane ukuze ngasithunjila kanti soyithela kunina nikhona la sibonga kakhulu ukuthi sikwazi ukubona besisemhlangano omkhulu kakhulu ikakhulukazi obhekene nabalaphi ngoma bonke nje labo abakanye nabo abawumkhonto wesizwe hayi ukuthi besofuna abantu abafanele bengamalungu besihlangene namalungu uqobo lwayo namanje ngiyathemba ukuthi amalungu maningi lapho emkhonto bafowethu nodadewethu esizela lapha nje sesithi ake simbone ngaphandle sibingelele lapho ilanga sezela shona ke nokubonana sesibonanela kude kodwa ukuba sibe ndawonye nje kuyinto ebaluleke kakhulu sijabulela ukubona umkhonto eGoli ukuthi kanti uStroba kangaka njengoba nazi bese sisephelelo okukhulu ngoba lenhlangano esasiyokudala ebesiphumile endleleni aba nawe bazenzela into yabo nje ingakho ke sithe asifuseni umkhonto wesizwe ngoba nawo umuntu wethu ebese-ke sithatha uphetho lwase-South Africa kube yithina sizobusizwe ebese siyabakhipha-ke bona baphume endleleni ngoba bahlulekile. Into engiyijabulelayo-ke ukuthi sonke sikhuluma ngazwilinye manje. Lokho kusho ukuthi sizovota ngendlela enye sonke. Sifuna amavoti amaningi azosisiza ekushintsheni isimo sempilo eSouth Africa. Siphile ngendlela efanele. Sizwe ukuthi sakhululeka. Singaphendise ngathi sisacindezela. Sihamba-ke simemeza kuyo yonke indawo ukuthi ndlemnyama hlangana sibe imbumba.
umshini wami wemama awulethe umshini wami ayibambezela umshini wami umshini wami wemama awulethe umshini wami ayibambezela umshini wami. Ngizocela-ke kunabantu abakhona la esekebenza kimi abaphethe amagifti necroli ishop esiyaziyo yamabhinga akhona la baphethe amagifti kababa. Ngizocela begudle bevele ngakhona nabanye abafuna ukudlulisa amagifti kubaba uNcamalani Msholozi. Sizocela ukuthi besondele kimi ngaphakathi lifestyle manje ngowethu ngesikuyabuya. Sizozikhokha zonke lezo zipho sihambise kubaba. Bese-ke sibonga kakhulu umkhonto wonke Isigcawu lifestyle. Sizokhipha inkomo sihambise enkandla. Bese-ke ngicela ukuthi njengoba sika asihlale endaweni eyodwa kunendoda mhlawumbe abanye bethu labahlala eceleni kwayo ngifuna ningiphathisele umyalezo nithi ngithe